Oyilunga lomkhonto wesizwe uthi abantu noma bengakhuluma bethini ngoFloyd bekhulume kabi bona ngeke beze bayeke ukumthanda. Futhi uthi kwazona lezi zinhlamba bahlezi bethuka ngazo abanandaba nazo. Kwakhona lokho ukuthi khona abantu abagqoka ikipa zomkhonto wesizwe bese beyukhuluma kabi ngawo umkhonto wesizwe uthi kuyamangaza lokho ukuthi basithathaphi leso sibindi. Morning. Hey ma commanders, hey kunzima. Hey, silithwele le joka leli. Yes. Bazama ngandlela zonke ukuthi babhidlize umkhonto. Umkhonto windawo. Bathi ziningi indlela zokubulala ikati. Njengamanje sebezama uplan A no plan B. Njengoba bathi kunomkhonto A nomkhonto B. Umkhonto A ilabantu be-EFF, umkhonto B ilabantu be-EFF behlangane nozakwethu. Ngeke ngibasho amagama. Bantu enithanda i-MK nabantu enilandela i-MK, akuna MK A, akuna MK B. Sinomkhonto oyi-1, umkhonto wesizwe kuphela. Akunamkhonto A, akunamkhonto B. Khona lo mama lona ubeyabhizi ukukhuluma kakhulu lapha. La mama lo phuza kadoro bese dakwe lento lena akayiphuzile lento lena. We mama, akulindile amabhiya lapha kaSisidora. Yabo, angitho uyitholile imali ukhulumile nomsana okhulumayo, akulindile amabhiya. Cabanga nje uthi nengqondo uzogqoka impahla zenye iphathi, ungasilo phathi leyo. Mina yeke ngizongibona mina ngenza lo doti lomsangano lo. Imsangano le abayenzayo. Ngithi ma MK amahle nabantu enilandele iMK nabantu enifisa ukuthi MK nenze into enhle. Khohlwane lamsangano leyana. Bazama by all means ukuthi babhidlize umkhonto tiqilele isithunzi somkhonto phansi. Icommando lizalikhuluma nje. Umsangano yonke leyana nje ibhadaliwe nje. I'm sure nje nayi mhlambe niphuze naze nabheka phezulu nje nadawa naze nabheka phezulu ngisho ama-gate down naze nabheka phezulu. Hey imsangano lento eniyenzayo leyana yazo. Solake simhlabile nje ngomkhonto. Solake sinigwazile ngomkhonto. Hey umkhonto awubanikeza abantu ukuphumula. Hey baza bacanga amaqhenga angekho. Yazo. Yazi into ifana nani? uNkulunkulu wadala inyosi, uSathane wadala impukane. Lezana benizibona zifake i-uniform ye-MK, yimpukane lezi zakaSathane. uNkulunkulu azange ayidala impukane, yadala uSathane. uNkulunkulu wadala inyosi. Khohlwane. uFloyd nje nimzonda kanje. uFloyd njengoba nithi ujoin MK. MK akuseyamazulu wonke umuntu. Thina amazulu sizomlwela, sizomvikela ngazo zonke indlela. Siyamthanda. Yes. Nenikhuluma manga nethi uFloyd uxoshiwe, uFloyd udla imali, ngizama ngonke amandla ukuthi ngibhidlize isithunzi sakaFloyd khohlwane. Instead nisibasela more. Yes. Ngiyasibasela more. Khohlwane. uFloyd wethu. Noma ngasibiza ngamapha amagama nowathi nje si-stockfela ku-right. Kodwa nizosibona ngelinye ilanga leso stockfela leso. Noma ngalibiza ngawonke amagama ngazo zonke inhlamba nje hawu ku-right akunamatheli akekho zothi nje hey ubheke inhlamba inamatheli. Yabo. So lekisimile nje ngomkhonto. So lesimile nje ngomkhonto nje. Sinenza kanje. Yabona manje seniyabhubhuza manje. Seniyabhubhuza. Senizenza ama-MK. Senigqoka impahla ze-MK. Umsangano muni loyo. Hayibo. Mina yeke ngizongibona ngenza lo msangano mina. Yi-MK ngisengigqoke i-uniform nje neyenye iphathi. Angisangani lekhanda nina. Ngisangene nina. Sibambe kanjalo ama-commanders. Siyaphambili la siyakhona. Asiyeniphambili, siyaphambili. Siyaphambili. Noze nikhuluma isiChina ningasazi. Niyazi? Noze nikhuluma isiChina. Khona ching chong, ching chang. Sila. Khohlwane.